Kufana nendaba nje kalwa, akuthi ngikhuluma lento kalwa ngabomu. Yabo nje mangababuza laba bantu ngithi mina iyiphi i-event enake nangibona kuyo mina ngiphefuma nolwakhe ededelwe nje ulwakhe enkampanini yakhe wathiwa hhayi-ke nanti igcokama hhayi yabona mashiye yabona uyasho ulwali yasho igcokama um yiphi nje ifestival enkulu nje kuthiwa kuthiwa mina ngicula nolwakhe. Manje nina nibona ukuthi bese ngizoqala ukuyogibela nolwayo estage emdletsheni lapho engenza khona ubunkunzi bami. Lalelani la, mina ngiyile ngigodla iy'ngane ekhwapheni. Impi yami ngiyiqonda nje ngqo, ngiyiqonda nje ngqo. Angigodla mina ngoba ngatshela labafana bakithi laba, oh ngitshela abafana bakithi laba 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 noma ngababizanga amagama, uyabo. Ngithi bafana bami, shayani ingoma, yiyo lento yonifaka ebantwini, ingoma nithandwe ngabantu. Ninganciki kimi ngoba mina ngiyashayana, uyabo. So ngikhathi ngishaya abantu ngugodle kwapheni la, uzogcina sikhala ingane sithi ayi mina futhi ngilambile, kanti mina angikalambi mina, hey mina ngisakhendla, uyabona. Hey ayi mina futhi hey sengilambile, hey ngilambile manje, hey kudliwa nini, uyabona. So angigodlane ekhwapheni, angigodli ingane ekhwapheni, impi yami ngishaya ngqo, one man, yabo, one man. So manje ngibona lapha nje emdletsheni kwenzeka leya leya nqoba mlando eyayenzeka eyenzeka nje, ngase ngakhipha iy'memo, ngamema wonke umfowethu owayezokhona ukuphumelela ongekho busy.